Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Nkosinaphile. Ngiyabonga kakhulu you guys for coming. Thank you very much for your love and support. Ungakhohlwa ukuthi subscribe le mangaba ka subscribe, like video, share video as well. And yeah man, you guys ngiyabonga kakhulu for coming. So you guys njengoba ke besikhalile ngokuthi yo bayaphela abantu emhlabeni, you guys sibonile ama celebrities, ama artists, ama actors, baphelile abantu you guys nama actresses. Kuyahanja lapha ka entertainment industry asazi kwenzakala nabantu bashona belandelelana you guys. Ukuthi what is happening only God knows. So kuthiwa ke basasenovalo lapha you guys amaciko ngokushona koza kwabo ngokulandelana kanjalo ngoba manje siqeda ukuzwa ngoba Busilo Motlong you guys naye oshonele esibhedlela emva kokuquleka kwakhe ngesonto into kanjalo. So bathi uqulekile bengingasizwa ngesizathu bengizwile nje ukuthi akasekho emhlabeni lana kukhulunywa ukuthi uye waquleka into kanjalo you guys. Sibonile bekhala abantu hayibo guys, like really so many people passing away. Umfundisi oNtshebe, oMabhabhuti, you know what, unkosikazi ka DJ Fresh, uMama Imbongi, uVanessa, is it Vanessa or Jessica Mpangeni, sorry, baningi abantu bahambile you guys. So kunoba Busilo Motlong, you know what, like a whole lot, remember Baba Westingo, wonke labantu embabala you guys bashone belandelana just like that. Asazi ukuthi what is happening you guys. Kodwa ke kuthiwa kayakhala ke lapha namaciko ngokuhamba koza kwabo belandelana kanjalo you guys. But how kodwa uNkulunkulu wami yini njalo uma kudlule eciko emhlabeni kube sengathi umnyango sekuvulela namanye amaciko ukuba alandele inkosi Jesu Christ uze ube nesihle kithi. Umthandazo omncane lapha you guys lapha nabasha uthalawa ngamazi ashiwo umculo weqembu le R&B amathins uTebogo Sithathu osengumholi MK Creative Council emuva ke kokuzwakala kwezindaba zokudlula emhlabeni koqoqo lomlingisi uSilo Motlong ohambe ena 54 you guys. Washaya umthandazo omncane ukuthi akodwa Nkosi ngabe yini sensenzeni, ngaze ngacabanga iculo lengane zomaya lathi lona ke wathi usosilanda ngamunye kodwa usosilanda ngama-dozen ke manje. Hayi guys, uhanjwa ngama-dozen ke manje yakudlalwa, and the reason I do not know you guys. Asisahambi ngamunye njengoba wayishilo baba, sesihamba ngempela you guys ngama-dozen. Kunzima lapha na you guys, bayakhala abantu bathi kwenzakalani. Izindaba zokuhamba kwakhe emhlabeni waBusilo Motlong zimenyezelwe ke umndeni wakhe ezinkundleni zokuxhumana. Izomndeni ungachazanga ngembangelo yokushona kwaleli qhawe kodwa umphathi wenkampani belingaphansi kwayo iLoif Klassen, is it iLoif Klassen, ucashunela phana statementini ethi umufi udlule emhlabeni esibhedlela emva kokuquleka kwakhe. Uvele waquleka ekwakhe ngezithuba zabo 1 emini. Umkakhe umthathe wamphuthumisa esibhedlela kanti uzoshonela khona ngezithuba zabo 5 intambama. Kusho lapha nenu iLoif we-Artist Connection. So iLoif lapha uthe umndeni noza kwabo abesebenza nabo ngaphansi kwe-Artist Connection bagqemeke udumelwe ingozi lapha. uSilo ulungise emidlalweni eminingi ye-television okubala kuyo iThe Wife, iBackstage, Generations, iRhythm City, Mamelo, Isidingo, ubaba uSteve Ovo neminye you guys. Emafilimini abonakale kuwo kukhona kwaphesheya kwezilwandle lapha njenge-Tarzan, The Epic Adventures, An Act of Defiance, Happiness is a 4-letter word, How to Steal 2 Million namanye nje you guys. uSilo uwole inqwaba lapha yemiklomelo you guys. Like I said on my previous video ngathi ubaba is a very well known actor you guys. Simazi kakhulu lapha kuma drama amaningi you guys. So shame man you guys. Ababaza kanjena nje uTebogo umuvulandela ezithendeni zabo zakwaba basanda kusishiya lapha emhlabeni. Kuqale umlingisi ukhona ichume ngoAugust 6 kube sekulandela umsakazo nomethuli wezinhlelo zetelevision uMama uZanele Mbokazi lapha bena 52 ngoAugust 12 ngaphambi kukaThabiso Esikwane ohambe emhlabeni ngoAugust 30 emva kokugula isikhashana. Ngakusasa ke kube sekulandela imbongi besiduma umhlaba wonke uJessica Mpangeni oyena bena 47 ogula isikhashana. ngoSeptember 5 kulandela inkakha wezomculo lapha weKwaito uSandile Mapapa Ngwenya. ngoLesihlanu kuhamba emhlabeni uSomahlayo waduma emculweni weHip Hop neR&B uPhilani umfundisi uNtshebe Mabanga noma kade bona uDarlington Papaji Michael zodumo lapha kwisidingo. Baningi bafowethu bahambe just like that you guys. Bafake nezithombe zabo lapha ekwazi kwakubi bahambe ngobuningi abantu you guys ukuthi yini belandelana kanjena. Sokuqala ukuwarisha abantu abaningi ukuthi how guys, yazi bonke labantu bahambe belandelana you guys, belandelana just like that. Ubaba wesidingo lapha uhambe like few days back before sizozwa Busilo Motlong beqeda ukuzwa ngoba ke ubaba uZamdela something like that. So it's
it's all happening like emva kwesikhashana ubana kasekho belandelana abantu bengathi bayabizana abantu bathi hawu guys ngabe sekwenzakalani nowadays ngoba the way abantu bashona ngakhona it's so worrying, it's very very worrying. So angazi bafethu ukuthi asenovalo ke lapha namaciko ngokushona kozo kwabo ngokulandelana kanjalo ngokuningi abantu sinovalo siyazibuza ukuthi kwenzakalani ka entertainment industry. Abantu bamane bahamba you guys kanjalo nje like kungakazi ukungcwatshwa omunye sokukhona osehambile kungakangcwatshwa omunye sokukhona osehambile. It's very worrying, it's very worrying. Silandwa ngama-dozen ngempela you guys, asisahambi ngamunye njengokusho kwakho baba, sekunzima kakhulu. Asithandazeni you guys, something is really bad out here. So I do not know bafethu sengathi bonke umoya yabe ngalala ngokuphumula you guys, balale ngokuthula, something like that. Yeah, thank you so much for watching this sad video. Bese sizobonana futhi kwenye landelayo. Bye.